Kusezithebeni zenkantolo ephakeme eNorth Gauteng namhlanje umbuzo wokuthi ubani owayephethe umakhalekhukhwini womsolwa uBongani Ntanzi kusukela mhla ziyi-16 Nhlangulana ka-2020 kuya kumhla ziyisishiyagalombili kuNhlolanja ka-2021. The accused says it's his cell phone, but he says the police confiscated it on the 16th of June 2021 when he was arrested. The police have denied that. They said, we never confiscated his cell phone. So the narrow issues are simply who had the cell phone from the 16th of June 2021 until the 8th of February 2021. Namhlanje inkantolo izwe ukuthi ngokobuchwepheshe bokusebenza kwezingcingo iSignal umakhalekhukhwini kaNtanzi wawukuyena ngoNhlolanja ka-2021. Ijaji lithi kulindelekile vele ukuthi umakhalekhukhwini uma ushaqiwe ungahlali ndawonye, kodwa ke ingabe kuyavela yini ukuthi ubani owayewusebenzisa? You can agree that whoever took it, he was moving with that phone in Gauteng. Kusenjalo inkantolo iqhubekile nokulalela izethulo ebezenziwa yi-NPA mayelana nokuthi khoxiswe ibheyili yowabe eyilungu le-ANC ePhalamende uSibusiso Kula obhekene necala lokugwaza bulale unkosikazi wakhe uJennifer Mudlomi ngo-2022 besemzini wabo. Ukula kubikwa ukuthi njengoba engaphandle ngebheyili ka-50,000 uphazamisa uphenyo lwaleli cala. Njengamanje ukhuluma nofakazi kuleli cala uyabesabisa ukuthi baguqule izitatimende zabo. Ngakolunye udaba sigodliwe isinqumo ngesicelo sokuthi iziphathimandla ziledlulisele enkantolo ephakeme icala elibhekene no-Agnes Sishwanjo osolwa ngokubulala umndeni wakhe ukuze athole imali yomshwalense. USishwanjo uzobuyela enkantolo mhla zingama-27 kuNhlangulana.